laleni kwami nalomfana lo kanti ukhona khona nomunye kade ngishela ofunda welinyi class ngelifundisayo futhi naye futhi kwenzeka the same thing bengilala naye umfana kwesinye isikhathi bes'booka bengibooka because mina okade ngikwazi ukuthi ngiaford ukuthi ngibooki sibooka ema bnb kwesinye isikhathi sihambe siye endlini yami so kwenzekile ukuthi labafana kade sebe bathathu Mm. kade bebathathu lowo okuqala besengihlukeneke naye ningaqoma mm. omunye mm. nomunye kusho ukuthi kade bebabili laba kade mm. sengibaqomile akengibingelele embuku elapho ekhaya igama ngumzothule ngokashembe isibongo mafavuka njengede ngabanisihamba nesiamba umgosi oh, angalala ah. <laughs> maqeda olala abavoza nokhajha izi ukhundla khudla kuthi uma wuvimba ngala uthike usungale gumkhovo oyiphayi madangeni oyishasanketela nguma khuze sefa kuwe njengosawoti ngiyabikelela ngithe kuyabanda egoli yabona um e, ungagqoka ijakethi kuze kuyoshona ilanga sise egoli elagholaamadoda tota, um e, kuthiwa ubabakasibonelaka sabuye ekhaya wahambe yofuna umsebenzi lothi kubuya back kodwa sila kwanyama yapheli eh kuphela amazinyo endoda siyabingelela ngaleso sikhathi inetheze ka TV igama lohlelo uphila kanjani sibhaleleke abantu abaningi abaqhamuka kuloluhlangothi basibhalele nakwezinye indawo abaqhubeke besibhalele sofika qathatha sokwehla njengoba eh kwathembisa indoda nayo emvana yathi uyoqhamuka phezulu Nathi ke sokwehla ngomkhathi impela sithi qiqathatha thabalala kuleyo ndawo ngaleso sikhathi ke inkosazana isibalele ake singene udabeni layo inkosazana sokufihla igama ngoba silaye topic buya usebenzele khona baningi abantu othola ukuthi udaba lakho uthona okukhluphayo ukuthi likelathi ukuthi kusabalala kancane laphindela valeka ake ngibingelele ngomukele kwi Netze ka TV Gabengelela kuNetseka TV ngiyabonga ukuthi nigcineni samukele isicelo sami kade ngibhala ngiyabonga nokuthi nisifakashe lenga la endaweni yangasegoli mhm kusazane eh u Themba Sibhalelo wasitshela ukuthi u uthishela mawuthishela uqala kumiphi iminyaka u la egoli mawufika Eh naku ba ungeke uzohlambisela nje eminyaka esenzela ukuthi abantu benga nangoba isitori sakho saka sathi ukuvela kakhulukazi kakhulukazi esikoleni kodwa saphinde savaleka ngenxa ukuthi lento besithinta nabazali eh akusicacisele nje ukufika kwakho la uzofuna umsebenzi ufike kanjani ngemiphi eminyaka Eh eGoli ngifike ngineminyaka e21 eh bengisafunda

yebo besengineminyaka ngihleli ngibamba laphanalapha bengibuye ngibe i waiter ey'tolo ngibamba nje nasey'tolo nakwezinye indawo ngibuye ngidayisa ama-products okay ake singene kusona lesi story njengamanje esize ngaso la Eh, isitori sakho simeka kanjani? Njengo busibhalelile, ngifuna u siqale eqaleni isitori, eh, usitshele ukuthi eh, uthema uqalake ekufundiseni, ufundisa amabanga angakanani eh, ngalezo ikhati kwenzakalani khona lapho esikoleni? Eh, ngathi mangena esikoleni, ngangena ngiyofundisa amabanga wo grade 8. qaqala ka grade 8 ngingafundisa u grade 8 no grade 9 no grade 10 ya kutheke ukuhamba kwesikhathi ngafundisa u grade 11 eh ngase ngifundisa ke u grade 12 ngoNyaka ka 2023 ya yebo okay ufundisa kwakho uyabamba eh mhlawu bambele abanye othisha ngoba eh uke wathi wena lento ithinta nabazali ithinta noothisha ithinta nabantwana ngakho ngifuna ukuthi usicacise isitori ngoba ukusibiza kwakho kufanele ungene kuvuthu indaba ukuze ufike lawo ungena khona kubudlilane nezingane zesikole Okay ekufundiseni kwami ke ngifike ngothisha omuhle obukekayo ngiyabukeka ngibona eh kutheke ekuqaleni iy'ngane bengi-close bengi ney'ngane besizwana nje kakhulu mm -hmm. sijwayelene especially ezamantombazane mm -hmm. so uyazazi-ke iy'ngane ziyaxoxa nazo bezivulelekile ukuthi zixoxe nami mm -hmm. so bezinakho ukungixoxela iy'ndaba zazo nama-boyfriend nani nani mm -hmm. so iy'ngane-ke bengixoxela ukuthi um mm -hmm. eh, ngine-boyfriend ibangitshela ukuthi kubenzeni injani nami a use to ukuthi ngiyazi leyo ngane leyo cause bengiyifundisa zonke vele so iy'ngane abafana akde bethandana nabo kade kwabafana akade ngibazi nami so kade zingixoxela kiy'ngane ukuthi hhayi ubani unjani um embhedeni ungenzeka ukuthi nokuthi nokuthi angiphakamisa angibhekisa phezulu iy'ngane zikhuluma kanjalo so uma yikhuluma kiy'ngane kwenzekile-keukuthi senzi kade bengithatha nje njengomngani wabo so nabafana kade nabo sebe sebeyibo sebeyibona le nto nabo sebe close sebekwazi ukusondela kumina nami ma be sandela kumina okhona nomunye umfana ke akade enakho ukuthi angishele lo mfana lo kade thandana naye le ntombazana so lo ntomazani ixoxela mina iy'ndaba zazo zayo nalo mfana abazenzayo mm, mm. so nami yabo ubuthema um, engishela lo mfana kwafika lokhu ukuthi awu lo mfana lo shuthi nami angangenza oh, kale ndlela okay. yenzanga eheyi hhayi mm, mm. ngiqale ngithi ukuyinqabi indaba yalo mfana ngoba nami kade ngibeukuthi awu gisengingaze ngithandane nengane yesikolo mm. kodake ngabuke ukuthi awingalenge nganze isikolo ziyabukeka bahla bafani bahle kanti vele angibathandiki abantu abasethe okukhulu ngithanda lababancane vele ngokubuka ukuthi hey umfana ngahluleka ngahluleka ngizamile ukuthi nginqabe lento ngihlulekile ngaseke ngiyamqoma kumfana ngalala ke nomfana okay iglalenikwami nalomfana lo kanti khona khona nomunye kade ngishela ofunda welinye iclass engilfundisayo futhi naye futhi kwenzeka the same thing bengilala naye mfana kwesinye isikhathi besibooka bengibooka because mina okade ngikwazi ukuthi ngi afford ukuthi ngibooki sibooka ema bnb kwesinye isikhathi sihambe siye endlini yami so kwenzekile ukuthi labafana kade sebe bathathu kade bebathathu lo oqala besengihlukene ke naye mhm ngaqoma omunye mhm nomunye kusho ukuthi kade bebabili laba kade sengibaqumile oh asebesela sengihlukene nalowo oqala ehe ay manje inkinga enginayo ekuyenze ukuthi ngigcine sengibalela la kwa netsezeka TV kwenzekile ukuthi ngizithole sengkhulelwa mhm ekhulelweni kwami angkwazanga ukuthi ngibe nesibindi sokuthi ngibatshele labo lo mfana ongkhulelisile okokuqala njengkingi engibe nayo angazi ukuthi iyena muphi lo mfana ongkhulelisile ngoba besengihlukene naloo qala mase kube laba babili kade ngithanana nabo boy two manje angisazi nokuthi ngizotha muphi lo o kuyena ongkhulelisile ingane ikhona manje inenomnyako wod inonnyako wod kuyangisinda kumina ngoba egcineni ngibone ngazuthi kubalekile ukuthi ingane imazi ubaba wayo okungisindayo ukuthi kuzothiwa esikolweni abanye othisha ngizothini ekhaya la lengane since ngimdala kade nguthisha futhi kuyona ingane emphakathini ngizobuka kanjani manje angazi ukuthi ngingenza kanjani ukuthi ngiphume kule nkinga engiyifake kuyona okay ngifuna sibuye nala ngenkathi zenzeka lezi zinto usebenzisa nendawo eohlala kuyona la mantombazane uzewajwayela nje ingenxa yokuthi mhlampe asendaweni eduze kwala uqeshe khona noma um e, bekukanjani bona agcine azile yini ukuthi usuze wafika esigabeni sokuthi nawe uyithole mhlambe usihamba noma bekuyimfihlo yakho intethu lokuthi sigcine sijwayelana nalamantomazani mina nguthi sha o ovulelekile ngisho etho ovulelekile ingane ngiyafika kwimnyaka yayo angisho ngoba ukuthi ingane mase ngizohambela kude na ngiyasondela nganeni okuze ngikaze ukuthi ilaphi laading ukuthi ngiyisize khona so kwenzeke kanjalo ukuthi bagcine sebengijwayela nabo bekubekwazi ukuthi bakhulume noma yini kimi yi la mento emazane le ekuyona ebenithandana neboyfriend yakho yokuqala angizange ngize ngitshele kade kuyimfihlo nje yethu yethu lona nokuthi bengithandana nabo labafana kade kuyimfihlo yami kade ngingazitshelile ingane imali ake sibuke-ke sikhuluma iqiniso napho othisha ubanephade laphana esikoleni nonke mhlampe yi-twenty-five ma noma yi-fifteen akusekho ngisho oyedwa nje obukaye kuyena ukuthi hayi yabona-ke uthisha ubani hayi singathi ukuhlekisana naye wena nje mobuke ucaba ucabanga uyosibenda <tipos> othisha besinabo mina ngisho ngithi angibathandanga koda babecoxa lokho noma ababeshela nabo beybika ya yeah, abebeshela kodwa nje angizange ngize ngibe nayo i-interest because ngiyayazi impilo abayiphilayo hmm. um uh, since ngihlala nabo ngihlezi nginabo ngiyazazi izinto abazenzayo ngiyayazi impilo abayiphilayo so for me akubona abantu engingathi ngingathanda ukuthi ngibe nobudlelwane nabo Ngithanda nje laba bancane izingane incane ngiyathanda nje kakhulu Okay akasibuye lemuva mina ngiyathanda ukuthi sibuye sibuye lemuva sibheke Lento ayikho mhlaphe kuwena eh mhlaphe engqondweni ekuthenela ukuthi Eh kunesimasi kanje ngale kokuxoxelwa abantwana usabamba bamba laphana amatoho uthola ukuthi usuqedile ukufunda eh usafuna isikole eh usabamba laphana uyisebenza asike isikhathi lawo kweithola khona nakhona mhlambe eh ungene ebudlelwaneni eh opfanayo mhlawumbe wa experience Ngake ngaba sebudlelwaneni o opfanayo mm ngake ningathandana nono mfana ongaphansi kwami ilapho ngazizwa ngijabulile khona ngoba ngangiphuma kwi-relationship la ngangishawa khona ngathi uma ngiyibuka le nto ngabona ngokuthi ingoba mhlampe ungishaya ngoba mdala kunami so ngazithola ngihlukumezekile Nokuthi ngisaba ukuthi ngingakhululeki, ngingakwazi ukukhuluma ngendlela engithanda ngayo, ngingakazi nokumtshela nokuthi ngiyini engiyifisayo uma siya ngaseNkonzweni yaseKameleni. With iingane ezincane ngizizwa ngikhungikhululekile futhi kuba yimi o in control, ngingasho nje ngithi ngithanda ukuthi ngibe in control. Ehhe. Ngoba ngiyasho ukuthi no mina ngifuna ukuthi kube kanje ngifuna senze kanje nokuthi imali ke nginayo imina okwazi ukuthi ngikhokhela izinto engifuna ngendlela engifuna kwenziwe ngayo ay ngezokahle esicacile leyo sesibheka lena ke eh yokuthi ke manje umntwana ukhona unonyaka manje fane sibheke ngoba ekugcineni akazi ukucabange wena ukuthi mhlawumpe umbize lo yedwa angithi uthee kugcine kusalethu awukazi ukuzokhuluma nabo kanjani bona abayitsheli yini bona ekuthenini ukuthi kungenze ukuthi uyena loyo osukuthandana uthandana naye ngaleso sikhathi ngoba bona abazana ngithi baziwa wena ukuthi lo nini lo ufikanini nin. akwenzeki yini ukuthi ufise ukuthi ufike uzoba naye e, mhlampe kube khona izinto oyithathayo zakhe fo ukwenza uku check DNA nakomunye -na wenze dasame mase uyakwazi uku noma usaba nokuphumela ubala nje ngalolu daba ekuthenii ukuthi ikwaze-ke ukuthi wenza into kanje ngiyasaba ukupheme lobala nginasho nje ukuthi ngiyasaba ngoba ngesikhathi ngithandana nalono umu o nalaba fana labababili nangi batshele ukuthi nginaye ubaba wasendlini nalono umunye ngamtshela the same thing ukuthi nginayo umuntu engithandana naye manje ngiyasaba futhi nokuthi ngibuye le kubona ngisho ukuthi kunalesimo esikanje ngoba bazothi nabo shouthi ubaba ubulo kade nginaye mm. manje nje into engingayazi ukuthi into engingayilungisa kanjani hayi iyacaca iyacaca ukuthi kahle kahle idini eiyafuneka manje kigifuneka kabi mhlampe abasekho eduzeke basakhona empilweni yakho kumanje ei hey, ngoba bese befunde ometriki abasekho mm. kodwa bakhona iy'nkundleni zokuxhumana basakhona futhi nasefonini ngoba eh nginakho kubabona bepostile ngiyababona nje basakhona kode esikoleni abasekho ngizwa kahle lo nyudaba lolo olisafuna le ukuthi landelwe kakhulu em kuyobonakala inethe zakat v yehliye inyuka uma kuyanga ukuthi ibheka iy'ndaba eykanje nokulandelela udaba um uh, sizoba mandla kakhulu ekutheni ukuthi sillandelele lo daba noma sila ekuthenii ukuthi nje kutholakal noma kunnzmkwenziwe ngasese kodwa ekugcineni uma kutholakala ukuthi kodwa kugcine ek, ek, sekuphumelelekile ekuthenii ukuthi mhlampe wazi ukuthi umntwana owakabani ngoba ikona into ewumgogodla wempilo yomntwana ngoba uyothi uyamfihlela umntwana ekuzonda impilo yakho wonke eh ngenxa yokuthi yena ufuna mhlabe oyise uthi umtshelo ronge ethole ukuthi uwamtshelo ronge futhi ekuzondele kwakona lokho ukuthi uwamtshelo rong so ezinye zezinto esidla nazo kakhulu kwinetheze ka TV futhi ke ongadlulisa kubantu ngoba siyafisa ukuthi udlulise eh nakubantu impela abasibukelayo emakhaya ekthen ukuthi izinto ezikanje ziyenzeka kodwa nsuke ninganakile ukuthi nenzana nokuthi ekhaya eh istori wafike wasibeka kanjani aku udlule lapho nokuthi namanje khaya usafihlile ekhaya ngabatjela ukuthi ubaba wengane ushashona ngoba ngangini namahloni ukuthi ngizothi noma weyemane ngibuzile nje ukuthi ubani ubaba wengane ngoba kufanele simazile akhokhele lelicala lagcina ngibatshela ukuthi hayi akasekhemhlabeni o p udlulisa ke umnyalexo ngobe egcineni i-story ngoba ususigalile uyashare njengamanje eh siyazi kusolandelela uthole nokuthi ke eksizakaleni kukhona inomuntu ongamtshela iqiniso kuyi family ongakwazi uku-understand ayi mangibheka hay angiboni ukuthi ukukhona kodwa ke uma wami ngikcabanga ukuthi njengomzali anga understand anga ngilakwazi ukuthi angilalele ngingakwazi ukuthi ngingibhodle kuyena ehe hayi ake sithi ke ake go bhodle kuyena uma wakho sengiziqinisekise ukuthi nawe usubhodlile futhi usitshele mase ufikile lapho kuleso sigaba mina sosebenza ukulandelela sothola amagama abo sazi ukuthi siqoqa kanjani nabo egcineni ngeke simtshele umunye ngomunye eh sothi nje njengoba wawazi ukuthi indoda ehukho uthishela o wawuthandana naye kodwa egcinene ektshelile ukuthi unomyeni wakhe bayabona le nto eh sizosebenza lo daba sibone sicheck nge ndlela sitcheka ngayo Nago munye futhi sisho kanjalo ngoba phela ngesimtshela ukuthi omunye eh kwakukhona nomunye umfundo cha kwakhona isoka leli owa uxoxa ngalale ndekho yebona indaba la ikhona emvaka lokho mase sithula isiqhazululo ngoba egcineni umntwana amazu uyise mase kuba nendlela ke nayo loyo umfana ukuthi noma lo mfundo ukuthi umtshela kanjani ke yena noma simtshela kanjani ukuthi eh lento ikhona ngempela uyise uwo mtwana uyena nakhona kufanele sibuke ukuthi singamisa kanjani lapho ngiyacabanga ukuthi lokho ungakujabulela yebo ngakujabulela kakhulu ngiyabonga kakhulu kuNetseka TV ngiyabonga ba kugoqa ke njengamanje utshele wonke umuntu othisha ukuba qayisa othisha nabafundi uQobo lawe ethen ukuthi abamuse phela nani okunilinga ngoba phela niyalingeka ungathini nje usukhoqa eh mina bengisho nje ukuthi abefundi a abanga abanga sixoxela indaba zabo ngizomalalo nani nansi siya siyabothisha baba eh mhlawumbe irelationship kumele sigcine phakathi komfundi nothisha mhm nokuthi bengasho ngithi ko othisha izingane masizibuka asezybuke njengezinkanye zethu singabe sesibona maso ke izinganeni ngoba nazo kusuka esancane eh nanokuthi njenga nalesi mse senzekile kumina singathola sesikezimeni ezikanjalo for umuntu naye sazama ukwakha impilo yakhe mm -hmm. sazama ukuqala impilo yakhe ngizo e. kahle sibongakhle kakhulu ngoba sila umbukeli ekhaya sisegoli kwandongazadaumanye ama y'phele kuphela amazinye eyndoda silungisa zona iy'nkinga ey'kanje ziningi iy'nkinga zikhona ngoba ekugcineni umfundi eh uzofike ethola umntwana no thisha ngenxa yokuthi vele uyasebenza uthisha uthisha vele ephelele futhi umsebenzi ka department department uthi cha ngeke yenzeke lento wena uzosolela abafundi kanje kanje ngoba kanje mhlawumbe izifike ka department make yaphela noma kwa pheli isinkwa umntwana usise nkingeni uyena lowuse womntwana usenkingeni umndeni usenkingeni ziningi izinto eingaqhamuka kulodaba ingakho siliqhamuka kanje ekuthen ukuthi likhulunywe udaba kanje kungabe udaba esifela ngaphakathi ngalo noma unawe unodaba ongavele ufele ngaphakathi ngalo lo lodaba utsho ukuthi lo lodaba lingakwazi lungisa abanye abaninga sabe kungenile enkingene kanje futhi thola ukuthi akagaqhamu ngisho umntwana kodwa usekungenwe wazwagamanqa esimene sikanje izimo izona ekhulula abantu ekthena ukuthi beyikhulule beyikhulume bethole ikazululo nokuthi ke ubudlelwane uma bubudala phe noma ubudlelwanani adingene ukubona obudala uthi ukuthi bucontrolwa nawe usofuna ukukontrola ubudlelwanani ezenye zezinto ezenza abantu besifazane uthola ukuthi sebethandana nabantu abaphansi ngemnyaka konabo ingakho ekubekile ukuthi irelationship yakhe endlala nomuntu wakhe wayishaya ehlukunyezwa engakwazi ukukontrola isimo senjabulo yakhe kuze kwafika lapho thinteka abantu abaningi sokusekuthinte kumphakathi ngoba sokuthi teke isikole isikole somphakathi kuthinteka abafundi abafundi basemphakathini nezingane zasempakathini udabe kanje libaleke kakhulu isibhale la nawe ngene lapha na e ku TikTok ungene ku Facebook ungene ku YouTube uyasithola na kanjani inetheze ka TV uphinde ugijime uye lapha e ku i-email yethu usibhale ngoba uyiboni i-email ikhona la escreenini le inetheze ka TV ngomfuko eskopde lakha maso kinto abatata bayidonsela empahleni phenhle mani umama ungikhuluke isigaqaha ibhoda okngaphansi ongaphezulu telinaghunikhanda ngoba zonke iy'nto om zilikundile ayiphinde idibane sithi uphila kanjani